uGatsheni. uGatsheni ugqoke ngesiskipa esibovu tupu. Yamlu. Yeah, Yamlu. siyaphila njani? Yeah, siyaphila. Namhlanje ngila ukhosini. Ngibizwa ubekwa yini lathanda inyawo. Inyawo kodwa ngihamba ngebhodlela. Hamba ngebhodlela. Yeah. Uzonjishisa la. Yeah. Hayibo, thina abantu wephongolo basuma bayinyawo phongolo ngempela entumbane, kwankundla bama ngenyawo yonke indawo nisumuntu wonke umuntu. Impela. Khashiya wonke amantombazane iValentine wonke amantombazane, Ngikhethe kahle. Ngikhethe kahle. Siyabonga. Uqhangaphi? Usuthi memfu, wena ilehlo okuthiwa ngempela uthe memfu. uGatsheni lapho phongolo entumbane kwankundla ngicula umaskandi abanye bathi ngicula impilo abanye bathi ngicula amahiti ngaphansi kwecompany KMH ephethe ngithobane man. Yes. Babe bathi ngicula impilo abanye bathi ngicula amahiti khona. Nami ngcine sengidideka ukuthi kahle kahle ngicula. Angizushaza ukunenebula kwi-challenge yakho. Uzoshishisa uthele ubona kade ngibuyile. Azivele siqale khona manje. Awumeka uthule. Zokhithisa amahlizane. Hawu siyabona. Yeah, waqala nini ucula? Ukucula ngiqale mangifika eGoli beku 2012 2013 ngalezo nkathi lezo ngaqala ukucula ngokujwayelekile ngiqale ngenza amasingili ama demo kuya ngakhula ke kwaze kwafela ngenza khona ama album qale ngokhuzana Ndlovu kwaba khona isimo esiphoqa ukuthi ngishintshe igama laKhuzana ngase ngisebenzisa uGatsheni kwasebenzeka futhi nakhona. Wena bathi nje vele bekunika nje bekubhabhadisa bathi uKhuzana. Yebo. Wabothe nayidabula ihlangana ngendlela. Ngibona hayi hamba waxabile. Impela. Uyisa umlungu. Impela. uGatsheni manini. uGatsheni omncane angangizami kodwa ke hayi kulungile. Kodwa bengivele ngibizwa ngalelo gama kodwa ngase ngishintsha ke uma sengibona ukuthi kuyashayiseka lapha nalaphaya. Yes. Uzala eGama. Ubaba noma ubalo eGama. Ekhaya. Awubacula nje bonke ekhaya. Vele umculo usuka kude. Yeah. Komkhulu kuze kobaba kanjalo nobhuti bethu amagago nje kuyacula ekhaya. Umuntu ngangangisheshe ngimbuza ukuthi ziningi le nhlobo khona i-rap khona i-hip hop khona igqomu khona umaskandi. Wena wathi nje nayi impilo yami la ikhona futhi ngizoyenza ibe umuntu omusha ifanele umuntu omusha khona kunjalo. Yebo ngizalelwe emakhaya kuyilapho umaskandi osebenza kakhulu khona. Umaskandi iwona umculo osebenza kakhulu endaweni nasemakhaya. So kimi kubelula ukuthi ngicule umaskandi ngavele ngezinto ebivele yenziwa khona ekhaya. Uyazi ngibonile njalo wena la ngo December ukuthi ubungakajwayeli ukuthi usayihambela try uyabona usuvumbeleke ubona xa nje umuntu wenze njani usiyajwayela. Yeah sengijwayele ngibona le one sikhohliwe ukuthi sidumile. Kuyenzeka. Ngiyabazela nje. Kuyenzeka. Ngibona TikTok sebaphathe kwesikokela awu. Hey nami ngijukela ngase ngilandela abantu manje ngigcine ngihamba ngedwa la isto. Just a bit.